Sanibonani Dumelang Absheni molweni sanamukela ihleleni lwethu elahamba phambili ezasekhaya nenkudlungudlu. Igama wami wakwasiko angahambi ngingedwa ngama nesiphalaphala sakadade. Abanye bathi twice as nice, abanye bathi double the trouble. Kodwa thina sithi sakwamukela ehleleni lwethu ezasekhaya nenkudlungudlu. Sanibonani Dumelang Absheni sanamukela ehlelweni lethu elihamba phambili ezasekhaya nenkudlungudlu ku channel 254 kuShembe Unyazi TV. Igama uolwethu wakasiko. Namhlanje kuleli hlelo lushube kakhulu. Sizobe sikhuluma kabanzi ngabantu besifazane kanye nomkhulu ukuthi lubaluleke kanjani ebandleni lamaNazaretha. Njengoba bekashilo umnakwethu ukuthi kuzobe kunjani line up namhlanje ithi sizobe sibheka abantu abalandela lelu hlelo ukuthi bacabangani. Mawumama uzokhuleka makufanele ukuthi ukhuleke usukhulekela usizi noma usuke futhi ukhulekisa ukuthi umama wesililo. Umama wesililo unesidingo sokuthi akhuleke futhi ungasuke ungakhulekela ukuthi ukhulekela indlu yakho kuphela usuke ulila ngoba ulilela umhlaba wonke. Umama ekhaya kumele ukhuleke. Isikhathi esiningi umama ekhaya ziningi izinkinga ezikhona ekhaya. Ungekho ekhaya kumele uhlezi usemkhulekweni ngezikhathi zonke. Ukhulekele ikhaya, ukhulekele abantwana, ukhulekele umyeni wakho, khuleke nje kukho konke. Ngoba umama ukhuleka isikhathi esiningi nezinkinga ziba khona seduzane nawe. Izinkinga ziba khona nezivivinyo zikhona eduzane nawe. Kuyadinga ukuthi uhleze ngaso sonke isikhathi usemkhulekweni. Inkonzo kaLwesine ungayilibali. Inkonzo ka14 ungayilibali. Inkonzo yeSabatha ungayilibali. Ukubaluleka kukamama ekhaya. Umama iBhayibheli lisifundisa ukuthi ukuba umama uyisikhukhukazi esifukamele amatshwele. Konke okulapha egcekeni kubonwa umama. Ngisho ubaba uqobo ubonwa umama. Nabantwana babonwa umama. Nomphakathi ohleli kuwo ukuthi uhlele emphakathini uyawuthanda yini umphakathi ohlezi kuwo. Ngoba wena umama ophethe umkhuleko. Mawuphethe umkhuleko ke umama wabantu bonke. Amen. Sikhulume nenkudlungudlu yasekhaya ezobishitshela kabanzi ukuthi umthandazo ubaluleke kangakanani sibe nomkhokheli ebese uyasivalela. Kodwa ngithi wena ohleli lapha emakhaya awuthi ngokushaya ngevesi elabhala ubaba omkhulu lifundeka kanje. Ungaphuthi kumkhonzo uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho ngezenzo zonke zezithelo zenhliziyo yakho nangokumthanda ngayo yonke inhliziyo yakho. Mkhonze ngokumthanda noma uhambe endleleni mkhonze ngoba uthwele nguye nasekambeni kwakho. Ikhuluma nami nawe wena ohleli ekhaya obukele lo hlelo lamba phambili ezasekhaya nenkudlungudlu. Asithi siye ekhefini sizothi masibuya sizobe sesiyalidikada lo dabo lomnandi kanje.